ubhuti wami omncane usethole ifamily yakhe. Akayazi ahlangana nayo because ubaba wakhe wahamba nje uma esayithwele. So manje ke bahlanganile kulonyaka. Futhi ngathi inyanga edlule. Manje baba mina ngiwarida ngifuna ukuqamba amanga. Okay. Ukuthi ngabe kuphephile yini baba? Ngiyambona ukuthi unothando lokuya kakhulu futhi uzimisele uyalungiselela. Yeah. Ukuthi ngabe baba kuphephile yini? Okay. Ukuthi ahamba ayobabona ahlangane nabo. Noma bethu akuphephanga mntanami umfana isilwane dedela umuntu ayekubo. Noma ungathini. Correct. Mdedela nje ayomithi family. I have stayed at a victim mentality for a long time. Okay. And have maybe acquired a dwelling place in it. In what way can I get out of it? Ngicela understand nansi into. I-deliverance umuntu efuna ukukhuleka. I-deliverance ipersonal. Kungalethwa abantu abaningi abahlukene noma ubekwe endaweni eziningi ezehlukene. Kuthiwe in this place uzosizakala. Kumuntu kuye personal. Ukuthi uyakuthanda ukusizakala noma uthanda ukuembrace izinto ezenzakala kuyena. Ngike ngabona uma kungcwatshwa. Okay. Isidumbu siyakutshelwa phansi. All right. Sigqitshwe. Okay. Inhliziyo yami kade ngicabanga lento njengoba kwinkonzo ye-Kill the Past ukuthi umuphi umthandazo ongalekelela umuntu ukuthi kube nezinto esikwazi ukuyingcwaba kodwa sazi ukuthi amathuna akhona kodwa ngcwabile kodwa angiyi kuona. That is exactly my daughter in the yakhulunywa uNkulunkulu. Ma prophet walenkonzo esikuyo. The media celebration crossover. Wakhuluma kanjalo uNkulunkulu. Wathi he killed the past. Wathi sizokungcwaba konke okudala kwethu nakho konke ukwehlula kwethu. Ufuna masingcwabe kahle asiphinde sikubone again.